Awusondela ngapha neplata nje yami. Manje le nto ingiyidla ngenza isinayo ngokufaka esipaneni nobhizinesi manager yami kahle kahle ekhambani bafuna ucheck. Rasta la. Hola, uthami. Uphila mbezo. Nazo-ke nithi. Sikwamukele kuyishow yethu Invasion of Privacy. Ya ngicela uthatha abantu babeke ukuthi kahle igama lakho bani nokuthi bekwe yini la. Mina mfowethu igama lami ngosiyabonga yabo. Okay. Wakakhoza yabo. Awe. So ngibhalele lesho nenkinga nemedia yami ngithola nama-flop maybe isho manje ngizama like ukuhlanganisa life naye yabo. Okay. So kumele ngiyangibhayizisa esithulweni ngisho manje. Ngavaya mina ngispanning feeling spanning six Oh sure. Sure. So kumele ngiyathesha ukuvaya ngithola bafuna umuntu la espanning amlahlela feel. Umgayama izinto zoku-apply. Sure. Awuyambhekela nice. So Kisha manager yami singizwa ngindawo ukuthi yazini ngishayile media yami yazini. Man, i-media yakho ibhizinisi ne-manager manje? Man, uzwa kanjani nalo nto leyo? Manje mina mangichayisa yena uyangena vele makangena obabhizi nodaba. Yabo kanti bazobhaqwa i-choose ukuthi yazi media yakhe yasidala nomuntu osocabanga mfethu. Manje le yakuringa ukuthi hey kunento kanje ngiyibona. Manje uke wamringa umama zombuso ekuseni nakho ngizwe izinto ezikanje. That's why ngibhalele le show ukuthi yazini. Bongamringa. Bengamringa. Hey. But yena feel show ngale ndaba ukuthi uyayazi. So just ufuna ukudrilla manje uthole ne-evidence concrete. Yeah. Yo. Hayi ubalo nje ngikuthola khuleka sombiza umama la ne. Masimbiza niyaploma lana obvious kuba kanti kumnandi dating show yangithola. Ni ring engathi akwenza kanganix. Sicela amafoni mina ngayisa ngalena grasta we-IT. Yawa unlock poison wabuyisa. Mefika nje ngicofha ifoni kamama fast and then you get straight to business uyabuka la uthi khambani. Akunankinga bafaka lapho. Manje into engifuna i-proof phela. Sure. Hey. I know. So ke jama semla. Dago. Senangela nobabili lana kwishow yethu siyibiza i-Lovers Together. So ishow yama-couple lena we like to celebrate uthando. Young love yabo. Umfowethu lana usibhalela uthi cha mina singanamathi sami iso lesi. Singesazi nomhlawumbe kashasha thina umfowethu yamasi. Hayi ngiyamazi siyabonga vele umuntu wami. Umuntu wakho vele. Awuzweke. Cha in that case ngicela nje ngeke sithathe nesibeke ukuthi ahlangana kanjani kuhamba kanjani othandweni leni izinto ezinjalo ke nje. Mina ngisahlangana esikoleni ngiyenza grade 12 naye yenza grade 12. Okay. Ngisathandana vele kwaba mnandi. High school sweetheart. So kani. Siyaceda isikolo ngangena university ngaceda wangifunela umsebenzi. Yena uyangena naye. Uke wangena naye wangifunela umsebenzi ngasebenza. Okay, so ukuthola umsebenzi. Ungitholela umsebenzi. Kuhamba kahle manje emsebenzini. Kuhamba kahle. Okay. Manje wena ukhuluma ngo-basic rent area. Mina nazi right umuntu. So into engifuna ukuyazi mfethu njengoba ngikhozukile yabo wena yini plan to favorite. Mina ngifuna ukuthi sikhule sonke sishade kube mnandi ku-relationship yethu. Ufuna nibe nonke. Ni shuthi awufuna nihluka. Ngifuna sihlukane mina niqhubeke ni. Ngifuna siqhubeke. Okay, ngithanda ke mina njalo cha. Yabona ke just ukuthi conversation go flow kahle yabo. Siyacela ukuthi yabona nesiboleka amafonini sinibekele wona lapha nekhoneni ukuze phela ingaphazamisa ifoni iring yabona izinto zo network siyaphazamisa ama camera la. So sonibekela nje safe lapha emuva. Ngayibona le nto le awuzweke bafa. Umboleke yakho na Mina ngiphethanga nsenga silendlini. Awuyazi ukuthi ayami izinto uyakwazi ukuthi ayiphathe ahlale naye. Okay. Rasta jayam. Come to here. Sikadele lapha besase kule ndaba yokuthi nje kumnandi. Awungitshele into ayibona kumfowethu yakuchaza nje. Kwakuyini?
Muthi umuntu wami bekasiphatha kahle esikolweni, bekangithanda nami ngimthanda. Usho nelezi emebeyibuka nje esigele bethi leza nayo imani ziyas-inspire. Ne. Nje ayikho into enyakaza relationship. Ayikho mina na is right. Yonke into ihamba. Akekho mhlawumbe umuntu nje okefike lapha ne-office phela nazi bese fike e-office lapha nethi magqoke isudu buzuze mani ngathi ngisheshe ngakhetha. Mina ngizenza lezo zinto. Ngempela. Ngempela beke yena nje kuphela. Swane madoda. High school sweethearts. Jaya. Mina ngiya-understand ukuthi si-grand but mina like ngifuna i-proof ukuthi ngimthembe ukuthi si-grand vele yabo. Imamazi vele naye. Wena imama sikhathi uhlangana nalona yini yachaza ngalo? Okay, like umntana o-grand yabo siphethe i-grand esigela. Yeah. Beside esigela. Yeah. From la ebunganeni bethu sisakhula yabo like. Yeah. Always benga. So ubona i-future naye grandchild. Ubona i-future. Uyathrow wada. Yeah. So manje mawuthi proof yakhe manje. Yini into ekwenza ukuthi ufune proof? Okay. Ngifuna ukuthemba because of kunento kahle engilayo. Yeah. So awuthembi yonke iminyaka nje sispente sobo wena awuthembi kahle kahle. Cha, yabona ufuna ukukuthemba. Ngiyithanda leyo ndaba leyo ke. Yeah. Cha siyayithanda nje ukuthi ningakhuluma izinto ezisindayo isisu singagcwele kolonto lo. So sisithanda ukumphakela izinto ezikhala kahle. Awusondela ngapha neplata nje yami. Imani so yabo into enzakalayo konje manje lana inja yami ngalena uRasta yabo we-IT uyawathatha amafoni wavula unlock so that we can have access kuma DM. Yeah. So yonke na social media na check ukuthi ngempela lapha office ikhamba kahle ngoba kuhamba kahle noma kuhamba kahle. Uhamba kahle mase mina ifoni yakhe ngiyibambi yena wafanele abambi ifoni yami. Nazo nithi phela manje yakha ngayiphethe inkinga. Ngihamba kanjani nami? Let's funa manje. Ma relax. What ndazelanga ke? Hayi ngodlame phela. Uzoyithola ifoni yakho sisi. Nini ngiyayifuna manje ifoni. Kanti usijaha ngaka. Yami moslefoni. Siyabonga. Yini ngawe siyabonga. Nayi lento bengisho. Yini kunadla ngoba kunani. Ngijwayela. Ngijwayela ngoba kunani. Akunanix mosla. Ngizalana bafaka. Bafubheka leya nayi le ndoda. Ubalo. Ubani ngoba kunanix la. Nayi le manager yami. Ifuna manager yami yefonini yakho. Ifuna okay sharp mfethu yazini. Yonke leminyaka mfethu. Shuni manje lento ingidi ngenza isinaki ngokufaka esipaleni nobusiness manager yami kahle kahle company nawo. Akuhambi nix yabonga akunanix la. Akunanix. Yini. Yini. Bafuna ucheck. Awa, ma, hey, Rasta la. Sit in, hey. Man, hey, imapheli. Man, hey, Rasta man. Rasta leyo ifuna ifoni yami. Asizelani. So. Hey, ma. Hey, sesibona okuningi lana. Nisixolele emakhaya we had to cut bese ku10 nyana kodwa ke ifoni sesiyibonile ukuthi kahle siphethe ziphi izinto lana. Phuza amanzi swami ngohlisa umoya. Hayi ngodlanga. Asibi la. Mfethu kahle wena. Right. Hey, umuntu umlethe namuhla nawe ungilethele ikhaya. Rasta, ngathi udinga amanye amanzi la. Hawu. Nawo manje futhi khona. Sesibonile efonini ukuthi kwenzakalani. Ngihlola kuphela. Sicela sehlisa umoya sikhulume la solungisa. Asibi. Ngoba ungilethela abanye abantu namuhla. Angiyazi into ngeselana namuhla. Mfethu, Sengikhathele mfethu. kwenzakalani umanager kamfowethu ekutholela umsebenzi umenza into ukuthi umdalela wrong ngomuntu amqashile kodwa sisika afile ngapha Ayikho. Enhliziyo Ayikho lenda. Uthi ngathola nawe vele umantshiki lana. hayi Angeke phela. Angeke. Useless vele awunamsebenzi. Umsebenzi wakho yini? Useless man. Hamba nawe uyobona abanye le. Mfethu uthi Umantshiki lana bayisa pha umantshiki lana. Bayisa kimi. usho ukuthini mususho njalo lo mntwana ukutholela umsebenzi nje ungenamsebenzi
Akusana ndaba nama ngisamfuni makayele ayobona abanye. Hawu. Ngikubuza yonke leminyaka lahle bengibhizi ngidlala ngesikhathi sakho. Besithatha lokukahle bo. So ufunani futhi yile uyifunani? Manje mfethu mawubhizi nale manager yami uthi ngithini? Uthini ngani? Nawe hamba ubheka abanye ufuna abanye futhi. Wama yofuna abanye nawe. Awusiyi type yami phela wena. Awusiyi type yami phela wena. Hawu sisi. Angithandana bomatshini lani. Abantu balala ngamabhuthu emsebenzini. Angithandani nawe. Hayi. Awufundanga futhi. Icala namhlanje. Phela nama ngincenge. Uright nama nginceki. Asincengani. Fuck man. Asincengani mina nawe. Yazi bheka mamela la mfethu. Mina ngizokutshela dala mfethu like ngibekile imali esayidini la. Hamba ubona ukuthi wenzani. Hamba ufuna bakho nawe nami nginababa ngithi. Yeah, fuck. Now fuck man. I fuck off man. Fuck man. Akunanda nama nginceki. Phela ushisisi nasempedini. Hayi right mos. Now mos kuyafana. Kama fast kuyafana mos now. Ngisa nayo yangithola. So igcineni kuphelile mfethu ayikho into makuphele vele ku right kuphele nami ngiphume so nawe uphume so. Ala ngifethu fog mfethu. Hayi fog now fog yeah ngizotshela umuntu amaqhosha la emsebenzini. Ohambe la emsebenzini uzomtshela vele. Hayi hawu. Angithi una attitude. Bafu uyamuzwa manje. Sisi. Futhi nawe uyamtholela mos. Wangasanga nefoni. Uyamtholela ifoni yakhe. Akazanga nefoni nomuntu. Ifoni yakhe. Mfethu uyamtholela. Lo mntana uyagula lo mfethu. Uyamtholela. Mani ube wambona. Bafu mamele lo mntana. Nami ngifuna iproof. Ifoni yakhe. Empedini manje. Yini lezinto azikhulumayo? Kuphi? Ngakhuluma mama. Wona uhlanyisele manager yakho. Vele yangihlanyisa yangihlanyisa. Funa kuqosha vele mfethu. Funa kuqosha. Yeah, vele ngasangazanga nefoni vele singiyakutshela. Okay, vele now uyajola. Now uyajola vele. Now uyajola vele. Yeah, ukhona vele yeah. Full proof. Inkinga nomntana mfethu ngimsacrifice lekabaya mfethu ukuze sifike la sifike khona namhlanje manje cabanga mfethu uzibona awumuntu namhlanje ngenxa ukuthi manje ujola nale manager. Manje uthi nomunye umuntu wena. Yeah. Oh, now nomuntu. Yeah. Unomuntu. Angithi nawo nomuntu. Bawufihla nawe isikhathi sonke. Hawu mfethu kanjani manje? Bawufihla la siyabona. Wangazanga nefoni. Uba lo muntu wakho. Mani okay mana okay. Unomuntu mfethu angithi? Yeah, ngumuntu baba. Okay so ngendlela lokusawunda ngayo kimi ke ngathi draw. Yeah, kahle akusi-draw. Angisamfuna Nama ngisafuni. Uyamuzwa awuthamlobolo uthi uzotshela umuntu wakhe aqoshela emsebenzini so uyabo kumele siqabane. Ngizomtshela vele amqoshe, ngizomtshela. Asifuni ukuthi ulahlekelwe umsebenzi yabona enjalo ke. So angithi asenze ngani mamela bafu. Mina ngithi nomntana ngisamfuni. Nama ngisafuni fuck man. Cabangela ifuture. Qhubeka nalomuntu wakho lo unayo. Angithi vele dala unayo. Qhubeka naye. Asikhulume nje abantu la. Kumele ubuye emsebenzini egcina ngosuku. Usistena ngasemsebenzini sifuna ukwazi na nenze njani nobabili niyahlukana niqhubana abantu benu bafu ngizokutshela something mina yazi into engizokutshela yona mfethu dala ngangibhayiseke life ngiyangithola makaqhubeke nale outside angisamfuni yazi le outside ayithatha unomuntu bafu mamela makaqhubeke nomuntu wakhe mara wena ngekumqoshisa emsebenzini ufuna ukumqoshisa ufuna ukuyitshela imanager amqoshe hayi ungayenzi lonto sister uzosebenza uzosibonela sonke lesashoot wena bonga anginandaba siyabonga anginandaba vele benyukuyuza vele benyukuyuza angithi ngifuna umsebenzi vele benyukuyuza bafuka ngiyacithandi vele ngicela ukuvala nalomuntu wakho ngifuna ukumbona uphi ukhona vele ngaziphusha naye ukhona igama ufuna ukubona nasefonini proof mfethu kahle bafuna ngicela mangifike endini ngifuna ukuyibona leyo phone mfethu angisafuni awusala ngifuna ukubona hamba kulo madala wakho angitshela vele ngizohamba kuye nawe hamba kule kokwana zakho abantu bakho abani hamba kulo madala wakho right madala wami nawe hamba kulo muntu wakho umesigogwana yeah mfethu like dala ngancane mara mfethu ngizamela ukuthi ube green empilweni so right so ukwazi ukungitshela do ngiyakutshela vele ngiyakutshela mina yeah Awuthi nyakusaba empethu awuthi tshele something mfethu yazini bakhona bochira abangcona abantu abangcona bapi lesikokwana sakho leyo sithandana naso isikokwana lo movie uyamazi vele wow siyakubongela enhleke mfethu yazini lo mntana undlula wena mfethu chat kuphi shame uyajabula yasikhohlisa futhi ubhekile wabheka mamela mangivela ubhekile wabheka
Uyasikhohlisa ungasikhohlisi. And yazi Ungasikhohlisi. kule weekend election manje angiye esipanini. Alright. Uzongibona naye ke. Nama ngisakufuni. Ushisa kanjani? Oh kuphi? Isibabula Kuphi, lesiya. shame. Ngiyakutshela ukuthi Shame. Nama nginceke. Sibabula uthebe. yeah. Bafu yazi ngisengikwatile no. Alright ukwati. Nami ngikwatile. Ngisivale. Yazi. Ayikho into enzoyilungisa nalomntana. Manje niyayeka. Umntana uhleza phezulu yazini. Manje solungisa kanjani nomntana busy ula. Lo madalo uyamhlanyisa ngithi. Vele uyamhlanyisa ngithi nawe lesikokwana sakusakuhlanyisa. So indaba siyivala ngokuthi ishayile. Ishayile makathatha indlela yakhe nami ngizothatha indlela yami. Kodwa ungamqoshisi esipani. Ngizomqoshisa. Musukwenza. Ngizomqoshisa. Ngathuni leadings. Ngizomqoshisa. Uzohamba emsebenzini. Lento engana matric. Bafo sengrand yazini. Mina kahle ngifuna ukuthi hamba lento engana matric hamba. Futhi ngicela mawufika nasendlini ngicela ukulala ngepeace. Alright, dlala ngepeace. And ngicela mawuphuma kwami uzitholela indawo uyohlala nalo madala wakho. Angifuni ukukhulumeza kukwami lapha. Angisafuni. Yeah. And ngafuna ngiyotshela nabakithi. Angisafuni lapha. Angisafuni. And mawungazama ungena lapha kwami ne socabana. Uzongena kahle. Sizocabana. Angithi ngiyakutshela. Bafu, yazi sengright ngiyabonga mfethu. Asivale. Hayi hamba man, hamba. Fuck man, hamba. So kanjalo awuthami vele ishayile. Sho shayile bafu singahamba. Yo. Sister. Amara umqoshisi mfethu. Ufuna ukumqoshisa. Amara nobabili nabantu. Hayi ufuna ukumqoshisa. Nawe uyaphapha yini inkinga yakho baba? Hayi. Yini inkinga yakho? Mina nginomsebenzi wami engizele. Amafundo wayisakufuna nami yisaphi? Engani wena wrong. Inkinga yenu. Nina nenza wrong la mase livela bese lifuna ukugxeka mina. Cha wena kanjani? Kuba izinto zathi ngaba sikho la. Ungangifaki. Wena uhlulwe irelationship yakho. Ayifuna uwo la staff. Uyisaphi Bese nama manager wena ngithi. Uyisaphi Mfethu ngangifaka ama ungena manager. endaweni zami kahle kahle. Ungena. Uyakubhuti wakho. Umfethu lo ngena ongifakile phakathi. Ufaka kanjani? By 10 me 1. Ngabalanda. Ngabaslice futhi. La staff. Yeah. That's why ngikushaya ngathi waphinda futhi. Siswami. Ngathi ngaphinda futhi. Siswami. Mayidali leadings. Ngizoyenza. Mayidali leadings. Ngizoyenza. Shuna leadings. Ngizoyenza. Serasta betha nanikahle anidile nomuntu wena hayi. Episode efana nakho ngazi khambani.